Hi guys, welcome to recap ye Empini edlala ku Showmax. So we're gonna start season 2, so we're gonna start from episode 1 to episode 6. So goqa nje. So eqale kune shooting eKokstad emzini kaMakazenzele. So uGeneral bezohlasela kahle kahle ehlasela umndeni kaZenzele. Kuleyo shooting badiscover ukuthi usaphila ubaba kaZenzele, ubaba Bhodoza, uKhaya Bhodoza. So kuleyo shooting uNdoni naye wekhona ewumuntu naye eyogubha ngoZenzele, cause uyambona ukuthi khona into ayifihlayo uZenzele, efuna ukwazi ukuthi yini lento ayifihlayo. So kuleyo discovery yabo badiscover ukuthi uKhaya usaphila noGeneral abone ukuthi uKhaya usaphila, athi nje I knew he was alive, I knew he was alive. Nendoni manje ukuthi cause bebebona indlela uKhaya uZenzele enza ngayo izinto, engazuthi khona umtshelayo, like So kuleyo always shooting step ahead, izinto always engahambi step kahle. ahead. Kuleyo shooting Kudubuleke kudubuleke uMzoxolo uMzoxolo obesezoshada bebethi bavikela uMasasa uMakazenzele. uMakazenzele, cause So isibhamu dubuleka sakhona nje uMakazenzele benoKhaya eme bebethi nje yedwa bavikela nje uMasasa, cause uMasasa ubeme endaweni isikhala nje, la kulula isibhamu khona sikhomba yena, sadubuleke, kanti ubephana nendawo bazogquma elokhu ememeza bamboze ememeza. kudubeleke So sebethi uMzoxolo. bese Ashone ngesikhathi sebedubula uMzoxolo kube nje nesililo uKhaya bekhala benoMzoxolo, uNdoni bavele uphatheke kabi ukuthi bamboze, kudubuleke ubaba bagqumeleke uLungile kanje nabamboze, ubaba bemlalisa kaZenzele. phansi, adubuleke kanjalo kuMzoxolo. Emva kwalapho And futhi nje ashone umkhonto ngesikhathi. ulaliswa esibhedlela ngenxa Ngalana yama-steroids. kwaBhodoza I-bodyguard leli baphuthumisa lakhe umkhonto uStriker esibhedlela cause lamtholelele ube phansi ne-seizure, lama-steroids awadlayo ubesewadla like kakhulu, i-seizure efuna because ama-results ngokushesha, ubese dozile nje lama-steroids inqwaba yawo. lawa awadlayo. Bamphuthumise esibhedlela, Bamthathe bamphuthumise esibhedlela. Abanye abazi abanayo-idea ukuthi kwenzakalani, uNosipho benoma wakhe babuza Lo ukuthi kwenzakalani, be-worried asho-ke ngaye-ke bene-bodyguard lo lakhe leli uStriker benoNosipho ukuthi cha, kanti umkhonto kahle kahle uzothi ubedla ama-steroids. Babuza ukuthi hawu ungasho ngani, yabo, ubona sikhuluma sekulethi. Ngenhlanhla-ke aphaphama uKhaya umkhonto, idamage ibingababi inkulu kakhulu, like axolise asho ukuthi ngiyaphinda wadla ama-steroids. Bambuza ukuthi how, why uvele ekuqaleni wena ubudla ama-steroids, athe nje nami bengifuna ukuba njengobaba ngesikhathi se-MPS, yabo. Ulona uWinnie ekhuluma nefoni, ekhuluma nale hit guy yakhe emthumile ukuthi idubula uZenzele. Uyabuza ukuthi akuwena lo wenza i-shooting lapha ya iCostas kaZenzele? Aphendula athi hayi cha kumina, athi hayi kungcono-ke. Athi uthi uyaphenduka nanguKhaya la wavele wajama wafreeza, esabeka ifoni endlebeni, wamemeza wamemeza. Memezeni kwakhe kwehla uNosipho, kwehla umkhonto phezulu upstairs, kwehle noStriker nabo bafike nje bashaqeke bambuke uNosipho ahlehle lesi esiwumkhonto vele simhage sithi hawu dad, dad, ajabule-ke umkhonto-ke. Siyamazi umkhonto ukuthi uyena i-sweetest lapha ya, akanaso nje isikhathi sokuloku ebamba amagqubu, cause ngesikhathi kufika uZenzele uyena wamukela nje kuqala-ke nje, jabulela ubhuti wakhe, ufuna ukusebenza naye laphaya e-MPS, yabo. Nangoba ukubuya kwababa wakhe-ke nje ajabule nje amhage-ke. UWinnie usashaqeke kanjalo nje, adinwe nje, adinwe kwilo kwibedla i-breakfast. So uKhaya ulo uhlohla uHuru ngembuzo uthi nje uphi ubaba wakho wena, usebenzisana naye ukuthi angibulale ubaba wakho, uyazi ukuthi ubaba wakho ufikile lapha eCostad ezongibulala? Uhuru kumangele, ubaba kanjani, ukephi vele ubaba? Axakeke naye ukuthi akamazi ubaba wakho kwephi, athi uzombheka, afunge nje ukuthi akasebenzisani naye. UKhaya nje avele asukume athi nje hey wemfana, wemfana, ungangenzi isilima mina, ngiyazi ukuthi uyasebenzisana nobaba wakho, ngeke ukuba wazi lutho ngalo wakhe ngalokhu abekuzama ubaba wakho, vele kwezama ukungibulala sonke lesikhathi, nalapha eCostad ufikile wazodubula, sekudubuleka uMzoxolo. uMasasa Wonke nje umuntu udindele uKhaya kahle kahle empini manje, cause uMasasa naye umdindele ngokuthi ngephutha lakhe, uthi nje iphutha lakhe uMzoxolo adubulekile. The moment nje ngikufaka la emzini wami ayibange zalunga izinto, akasekho uMzoxolo manje. Mina noMzoxolo besizoshada, besizoshada mina noMzoxolo, kodwa nje ngokufika kwakho la iy'mpilo zethu seyisengcupheni. Uzenzele ubhizi uyamgijimisa le ko-M_P_S eMagoli, wena nje uhleli la ucashile njengegwala. Hamba, ngisafuna ukukubona. UNdoni uxoxela uma wakhe ngendaba eyenzekile laphaya eKokstad. Uyasho nje ukuthi kwi-shooting bathe nje besahamba nobaba uMahlopa, behambe becinga becinga lento ababeyicinga, babesola ukuthi khona uzenzele into ayifihlayo. Vumbu yiyani uKhaya. Uma wakhe nje izingazuthi nje umxoxele ndavundavu yenganekwane, cause kuloko kusuka kakho wathi nje uNdoni, what if utata, what if utata usaphila, what if utata usaphila uSomewhere ucashile la acashe khona, nangu nje uKhaya uyaphila. Makhe thatha ifoni afuna ukufonela udokotela, athi mama ungikholelwa uKhaya usaphila. So wamphuca ifoni-ke, angagcina angafonanga kanjalo-ke. UKhaya-ke ubuyile eGoli, usewumaqhuzu manje, ubuyele esitulweni sakhe sobu-CEO. Uyakhuluma, ukhuluma no-Enoch, u-grandfather womkhonto benoNosipho uMakawini. Actually ukhuluma ngedili le akumele basebenze kuyona. U-Enoch avele athi upuzenzele, mina nje umuntu uma ngifuna ukuqhubeke le dili le, mina umuntu engizokhuluma naye uzenzele, cela uzenzele. Abonakala ishwaqekile-ke lapho kuKhaya, kukhombisa ukuthi nje eyi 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 nangu lo mfana lo engizongidlela isikhundla sami. But angasho kanjalo, avele nje ashintshe ebusweni, ubone nje ukuthi siyamazi ukuthi uKhaya uyathanda ukuphatha, abone ukuthi hayi bo ngikusaphatha mina, nakho uzophatha umfana. Kanti benozenzele abasazwani, bayaxabana nje, babangayona lento le. Uzenzele uthi nje ngeke aphinde nje asebenzisane nobabakhe, amkhumbuze ukuthi uthi uyakhumbula ukuthi la esihlalweni imina osayi-CEO, imina owenza ama-orders. So babanga ama-order cause uKhaya wenza ama-order nozenzele ngala wenza ama-order. Uzenzele-ke ahambele uNdoni phambili ebona emdinelwe, cause uNdoni akasamkhulumisi ulo uzenzele ngokuthi akamtshelanga ukuthi ubaba wakhe usaphila, and usemtshele zonke iy'mfihlo zakhe, usemtshele konke indlela afila ngayo ngokushona kukababa wakhe, ukuthi ukholelwa ukuthi ubaba wakhe wadutshulwa azange ayibulale, cause balobe bemgxisha ngokuthi wayibulala. And noma kaNdoni naye uya-insist ukuthi wazibulala ubaba kaNdoni. Ya, so akhipha ama-orders okuthi uNdoni bamkhiphe kwi-schedule kulelo viki lela angasebenzi, a-assume ukuthi udinga ukuphumula. uNdoni afike wezenzele, wena utshele uba ukuthi mina ngifuna ukuphumula, ngicela ungibuyisele kwi-schedule, uba uthe ngikhiphe kwi-schedule. Afike noKhaya athi nje buyisela, ukhipha kanjani i-OGBY yethu esebenza kakhulu kangaka kwi-schedule. Ulo uNosipho uqhubeka ne-affair yakhe noJabulani, so bebese befunga ukuthi bazoqhubeka baba bangani, ngeke basaqhubeka nale affair, bazoyeka nje ngoba into ebhidayo ayilungile. And then Nosipho kisses uJabulani kuleyo moment, Ndoni walks in, ababhaqa, aphume ahambe, anike nje uJabulani iside eye, aphume alandele uNosipho, amthethise athi Nosipho uyenza kanjani lento leyo, uyakhohlwa ukuthi ujadile, wenza kanjani lento okuhuri. Athi nje uNosipho lalela la wena, wena awukaze ube umngane oqotho kumina, seloke nje sazi ukuthi ubaba ushonile, angisakwazi wena nje ufika wena ufuna kunikeze wena i-attention. UJabulani wakunikeza i-attention, ekutshela ukuthi uyakuthanda, uyakuthanda uJabulani, kodwa nje wena hhayi awuyihoye yakhe, so phuma kumina Ndoni. Baxabane kanjalo-ke ke. Then on the other side uzenzele abize uHuru ezobuza ukuthi uphi ubabakho, uphi ugeneral, uyazi ukuthi ubabakho ubulala ubaba wami, mina nginababa kuyimanje, uMzoxolo ushonile ngenxa yakho. Afunge kuNdoni athi uHuru athi nje mina angimazi ukuthi ubaba ukephi, akekho ngisho kwi-safe house, angimtholi, cane ngisize ngisazomfuna kanjani kanjani. Amkholelwe-ke ulo uZenzele athi-ke angazi ukuthi obani izitha zababakho kodwa u-Enoch isona sitha esikhulu sababakho. So u-Uhuru ashone ku-Enoch ayomconfront embuza ukuthi uphi ubaba wami wena, uma ungamkhipha ubaba wami awazi ukuthi ngingayingozi kanjani kuwena, uzoyisola, uzosola usuku owazalwa ngalo. So ambambe ngamawashingi-ke, ngicasule leyo nto. U-Enoch the next day ahambe aye kaBhodoza eyothetha, ethi yazi ukuthi lo mkhwenyana wakho wena Nosipho ufikile laphaya wangibaba ngamawashingi ezongifuna uGeneral, mina ngimaze lapho uGeneral, sonke siyamfuna uGeneral. Kanti uNosipho obesebriefiwe umkhonto uHuru, I mean, ukuthi kwenzakalani, useyayazi udaba, athi uyazama ukuthi umkhulumela, athi nje musa ukukhuluma lo mnyeni wakho lo, awumazi ukuthi unjani lo mnyeni wakho. Eyi baxabane baxabane, phuma uHuru athi nje ngisaye e-ofisini, ngeke ngimele mina le nto le. Then uJabulani ahambe aye kwile kushisa nyama that they usually go to with uNdoni. So aye kumama odipleti lela mama that they usually order benoNdoni. In that moment angena uNdoni. Jabulani, ey ey Ndoni ufunani lana? Athi nje awuzokwenza njalo, nina nihlezi ningena indaba zami, nami ngizongena manje ezini. Yini lamanyalo wenza noNosipho? Awazi ukuthi uNosipho ushadile? Wathi nje angeke nje ngidiscuss le nto nawe mina wena Ndoni. Wena nje umuntu olale noZenzele, usuzoloku ukhuluma nami ngalezo zinto lezo, usuzongitshela ngoNosipho leyo. Wathi nje uZenzele, mina noZenzele ashadile, wena uNosipho ushadile, ulala kanjani uNosipho wazi ukuthi ushadile? Kusahithed kanjalo, khala ifoni kaZenzele. Athi bayabheka uNosipho, athi uNdoni nje ha ha, athi besaphakamisa amakhanda isaringa ifoni, nangu uNosipho uyangena, fika ahlale phansi naye join conversation. UNdoni nje ubhizi uyabashunqela, Nosipho uyenza kanjani lento lena, uyazi ukuthi ushadile, yiyeka lento yini, ngoba uma ngingathola uHuru lana ngeke kuze kube mnandi. Aphinde futhi ulo uJabulani athi says the person who's sleeping with uZenzele. Athi uNosipho eyu Ndoni, hhayi kuleyo moment qi ngena uZenzele. Guys, bebebizobani bonke labantu kule ndawo? Uzokhuluma noJabulani, athi ngicela ukukhuluma noJabulani. Athi nje uNdoni uyabona ukuthi sisabhizi, uyabona ukuthi sisabhizi, cela uhambe la. Athi nje Jabulani no no no, take a seat my bro, hlala phansi sokhuluma la, vele siyakhuluma. Hlale phansi-ke, bambuze bonke ukuthi why ubungasitsheli ukuthi uKhaya Bhodoza usaphila. Athi ngixolisile kuwo wonke umuntu, namanje ngisaxolisa kunina, bengingekona ukwenza kwami lokhu, bekokwakhaya, bengivikela ubaba. Yeah, that's basically what has been happening we empini for season 2. So I'm gonna come back with another episodes lawa sazovela to update you guys. Please don't forget to subscribe, comment, share and ring that bell. Thank you.